13 years and growing. Inanda 88.4 FM. Hashtag 2266. Asilungiseni with Queen Rejoice. So lezi inkinga ke ekakhulukazi lezi sishoyo zotshwala njengoba abantu besifazane sebengene batshintshi iwona mgogodla wezwe leyo yabo make wa destroy umuntu wesifazane u destroyile izwe isizwe leso sizwe siphelile nya siphelile lezo sizwe nya now njoba ke ithina sibachacha sibayise emathaveni ithina siba entertainer emathaveni ithina sibathenga utshwala sibashisela inyama ngoba all we want siyazi destroyer thina as a nation siqade lapho sivuka sikhale ngabelungu sikhale ngamandini abelungu bayasicindezela amandini siyakhohlwa nathi siyacindezelana siya destroyer yazi ngenye it was angikhohlwa lento I think it was 1990 or 89 silapha kaMamba kusekhona ikhehla uSmayela ubaba labafana baka Akunja esaphila esaphila ikhehla so uhlala lapha egarage yabo kwakusabuka ama TV la wadlala ngamabhetri so uhleli ukhehla uyifundela le incwadi zakhe zamaSulumane hayi sifike silanda ibhetri simbingelele sawubona mkhulu ayo yabafana vusikhana nje ayiqhubekele futhi nale ncwadi yakhe kuthi kusenjalo kuqhamuka omunye uhamba ngetekisi nje la ulanda isondo la hawu ye keep sleep ulanda isondo lakhe vathi hawu yakhehla uyaphila athi ngiyaphila athi ngiyaphila hey namanje akafuna ukuholela abantu akafuna ukunikeza abantu imali ithuli ikhehla limbungu lithi hayi futhi ngeke ngize ngibanike imali abantu mina athi hawu uyavuma kanti ukuthi abantu ubaholele athi bese yabuza lo athi hawu yini abantu ungabanikeza imali avela vala incwadi ngimile simile la sabafana abancane avela ivala incwadi yakhe ayibeke eceleni ufuna amuzwe kahle ukuthi uthini uthi uSmile angikhohlwa le ndaba yakuthethe it was 1989 yeah it was 1980 angikhohlwa athi uSmile uyazi indaba abantu ungabanika imali mina yala abantu abangisebenzela ngibaholela imali encane kabi ukhuluma nala ehleli khona kunabantu abamsebenzelayo kwakhona hayikhulume nje lento angayifihli athi incane kabi imali engibaholela yona mina labantu uthi yazi kodwa nginenkinga uma kuyi weekend kukhona abangeze emsebenzini ngibaholelile ngolesihlanu ngakusasa beze emsebenzini udakiwe nangesonto futhi mhlambe uzongafiki ngoba udakiwe ozabuye ngomsombuluko sengiyakunderstanda lokho and ngempela la kwayengabaqoshi hawu lovile uyazi uthi manje ngixakwa into eyodwa ukuthi njoba ngibanika izimali encane kangaka yiphi le abayidakwayo yabo uthi ngixakwa ukuthi ngibanika imali encane le abayidakwayo iyona yiphi so uma ngase ngibanike enkulu ke kunale ngibanika ngeke basebenze uthi kusho ukuthi bazoyeka ukusebenza uthi yazi ngenze njani mina ngiyabatshela ngithi onenkinga mhlambe imali yesikole ischool fees akeze ngizohamba ngomfundisela and banizi iningi ingane ngempela la maSulumane ayifundisile even namanje uzokwazi indaba enhle amaSulumane nalama foundation abo ayayifundisa ingane umfundisi mhlongo sinala ingane zakhe ifundiswa amaSulumane yazi bayifundisa uma uyimisele bayakwazi kodwa manje banale nkinga yokuthi ngoba mangikunika imali uzoyidaka now ngiyela lana ukuthi thina sipresente ezizweni ezabantu abangazilutho ngaphandle kotshwala izizwe ke zizosinika vele thina sixhaphaza thina bazokelani abantu esingahlobene nabo ukuthi basixhaphaza ngoba thina okokuqala siyayixhaphaza thina so nabo bayasixhaphaza ke ngoba babona abantu beyixhaphaza